Ubalo. Khawule ebusuku angaka ndoda. Le number zelotho sezithi zahlangana. Khawula. Ayinahlupha amadoda. Hayi. Yini khawula kwenze njani? Hawu, sabuza wena senginembile mina kababa. Hawu, sengishaye phansi. Shimpomo mqobolo. Ngingadonsa yena umakhala lo. Ase ngimthi mangimkhohla ngomthethe emathiyalala, ngase ngiyilalisa ngithi. Iqingo ngithenga 5 wonke. Ezimbili singenela, ezintathu ngayifaka endaweni eyodwa ngibonela ukuthi yaza kuphanga uthe lapho thethi. Khawula. People. Ikhona ilapha na emathuneni aseyinkaweni. Chester. Yenzani emathuneni futhi enkaweni? Lapha yana isemathuneni lapho ngiyishela khona. Ungakhathazeki nalabo bebayo ngeke beyenze lutho ngoba abafana bami phela ama street kid. Vele ngabathatha ngathi abayigadi. Okwakho nje ngempela sheshisa wena lapha. Ngoba kuzofanele ukuthi futhi okwenze njani sihlinzele khona lapha yana. Kanjani futhi sikahlinzela kanjani emathuneni? Sihlinzela khona Bra Steve ngoba yabona isimo sakhona yini. Le nkomo phela ngoba isifile manje. Isiyasinda kakhulu. Isafana ngeke sikwazi ukuthola sike thola ekhaya. Khawula, kulungile yazi usangenze njani? Angithatha imigqomo emkhulu nemess. Thami sishone khona. Shasha mfana. Shasha. Hey, Tim. Sicela icabanga seselahle lento. Angiyiboni le ndaba yini. Okay, ayikho into ezocatshwanga lana. Sesibambe emile abantu. So umshado ngusakwazi ukuhlehla. Tim, awubuke la. Lamabhathi nje akuxhaxa alandela umshado wenu. Uyazi iqala ubhongo. Ubhongo nje vele wenza umhlolo. Wenza neingubo zabantu asebafa wazoyigcwalisa la endlini. Emveni kwalokho wenze nje kwenzekani? Inkomo nansi iyaqashula, iyabaleka. Kuthiwa yebiya yonyaka ngobuya. Kuthiwa igijima nanjalo ngaphakathi Tim, no poison ngaphakathi. Uqadeleke manje kuthiwa iphi inyama enkawini emangcwabeni layilele khona. Into enjani le? Mina Themba ayikho into engizoyenza mina gogo. Ubuyi sebamemile abantu bakhe. Nami bamemile abantu. So ngesakwazi ukwenza lutho manje ushade ngeusabe. Oh, yini ke manje ngawe futhi? Abantu basaholo bafonile batsene sibukhe babukhe imshado u2 eholo elilodwa. Manje ngaso kwenza njani asenene ukushadela? Awungeke iziyenzeke leyo nto uyini. Lapha befona manje. Hayi ngeke kuzenze. Zifikile izingubo zethu. Eyakhulesithanda sami. Uzala elakho leli umpelesi. Elamikeleli. Yini manje le? No umhlolo. Yini lesi sibuyi? Akuzona zonke le ngubo zethu. Hey ngeke mina ngizange ngeke ngize ngishade mina ngingubo zesipedi. No sisibuyi ngicela ingubo yami enefika angifuni lento le. Hayibo. Angifuni. Baluthi ingubo eroho. Saswange Maphizi njani? Sishaye nguba 50. Balomdala ulisikhathela sishaya 850. Oh, musiboza uthenga lento boss. Dulisa lapha. Aw, madoda. Ngikaze ngiyibona inyama eningi kangaka empilweni yami yonke. Wendoda. Ya. Angikwazi ukuthini into eseyifuna lana. Ngoba phela thina sibhizi la sifaka ama price wena ujahana nenkomo lapha. Ngalokho ke uxoshiwe. Mfethu ngixosha kanjani? Angithi bengiyolekela ukubamba inkomo yomlungu wakho. Lo mthizo oshutha ingizwe uthi ngithini. Ngithi uxoshiwe. Siyaka la sisebenza ngihamba ubheka inkomo lapha. Hayi kungcono ukuba sibuye nayo inyama, ha? Twento nje. Awusho kahle. Ya. Uthi akho wena ubuye ujaha inkomo noma ubuye ujaha umawinisi. Kona kuyini? Uthini wena? Bengiyojaha inkomo. Ndoda uxoshiwe ngoba manje Webhongo. Yazi le nkomo sithola izolo ebusuku le emathuneni. Awu ukhawula wayibeka phansi ngenhlamvu sayihenzela khona lapho. Umkhulu umlilo shaya indume ezulu yebhayi. Inyama sidle kwazaphuma ilanga. simisela ukuzindaba eziningi. Wena uxoshiwe awusafuneki la. Injani le mabhize? Ebhongo shasi. Lo muntu akwazi umxosha njalo mfowethu. Silomxosha awenza into eyodwa manje. Akithi phela somxoshile. Okay, ngixoshila la hamba. Hey, uyamuzithini? Uyamuzithini boss? Uyamuzithini? Buyi umshado awusekho. Ngoba nje sithanda sami. Buka. Uyolanda ingoba isoshada ngazo buka.
amasuit espade ngeke ngize ngigqoke angazi soqala indaba bangathi abantu mabedeliver izinto la ubheka ukuthi izinto zethu eziright kufanele kusingabe siyayisebenzisa Themba loya muntu loyana uthe ingubo zethu zomshado lezi. yabona book number 1 amasuit espade thiwa ngishade ngeke ngize ngiyenze lokho 2 asinayo indawo yokushadela 3 inkomo idindilizile le emathuneni bayidindile ukhawula izobuya la bathi abantu bedla inyama qhuma inhlamvu eswini umuntu afa inyama igcwele inhlamvu zelento lesibhamu Kodwa Themba lo mshado wesonto uhlala uyiphupho kumina yazi. suyini manje suyisiqaleki siyabona Kodwa Themba sengayilungisa lento siphinde siqhubekisele phambili umshado. webuye mina nawe shadile yini manje kumele shado kwesibili lo mshado awusekho Themba mana sikhulu. Themba. uzolandela kanjena Kodwa Themba wangithembisa umshado wesonto sithanda sami ngiyacela. nothi ngisonke ngibe ngiphendukela kwena bese kuthiwa i-abuse Themba ngiyacela ukuthi silungise lento siqhubekisele phambili umshado wethu ngiyacela. buye awusekho umshado ungaloku Uyanemba. Hayi mfana. Buka ngithambe kanjani. Kanti ubani lo ngikhalile. Ubuye bona nalembobo. Ingene ngomhlanje. Ushaya. asithenga ukuthi akusiyona inyama yami leni Hayi boye bafu. Inganisaba umndeni wakhuluma ngako. Wasenza ivakashi. yazi bafo sonke lesikhathi bengithi ungasohlangothini lami buka izinto zenzayo ngithe hamba othenga inyama yenkomo ehlatshiwe hayi wena ubuya nenkomo ethi mo Ngoba ngathi ngichazile nje lento. izolo lokubafu udecide nalomuntu wakho nahamba nawudubulela inkomo yami le emangcwabeni ngathi thatheni ngengigqoma inyama nibuye nizela hayi wena udecide ukuthi fanele idlelwe khona le ingqondo yakho ayisasebenzini bafu Hayi ingani nabafana bebefuna amantshontsho Themba. Bekufanele ukuthi vele sose lapho. Ukuze phela labafana sibabonge nje lathile ngokugada lenkomo bayigada ngalesikhathi iselapha emathuneni. yabona-ke angisayifuni ke le nyama nale enidla kuzomele niyidayise nalesi emathuneni ngibuyise imali yakho ya Ngeke Themba ngeke sithanda sami ngeke. yini Udayisa inyama. Emva komsebenzi ongaka engiwenzile mina ngilanda lenkomo lengiyibuyisela ekhaya nezinhlamvu zami ezingaka engikhiphile ngibulala lenkomo bese unedayisa ungadlali ngokosimpupu. lalela la wena uyakhohlwa ukuthi wena udecide ukuthi kufanele uhambe uyobopha inkomo wazi kahle ukuthi udaka utshwala inkomo masidla ukulindela isibale kusuzoblame mina bukani thathani le nyama nihambe noyidayisa nibuyise imali yami nilethe la nobabili Kodwa futhi Themba ngicela ungayenzi lento ungayenza kanjani into enje kumina. Awubuthi Themba ngiyawudinga mina lo mshado. Themba hayi wenze kahle mfana Koko bekahle. Bafo. Ngikhulumile nawe lento. Ukuthi iyadingeka bafu ukuthi ibe khona inyongo. Uzoshada kanjani inyongo ingekho? Sengimeme nabangani bami abasuka le wembizi bazodla lenyama. Esimele wena ngisizwa ngingayilena. Kuzinjani? Webhongo nangu umlungu wakho. Wenza. Sokukhanselile umshado. Naku sayidinga wena lenyama. uzalana wena Inkosi. wena ngikhuluma indaba yakho hamba uye ngale endlini yakho uthathe le mfucu yempahla eniyibeke la endlini zabelungu abafela le phesheya uyabuza uyigcwalisa ingcolisa la endlini ufuna uyithatha uyilahle ezaleni manje suka futhi la eduze kwami Kube ibhizinisi nje leli ngizama suka ngaphandle. eduze kwami Bafo. Ngiyakucela bafu. Awucabange lento. Sayidinga inyongo bafu. Namantshontsho sawadinga. Mina futhi ngisonto lonke endlini ngithi ngizama ikhombi kodwa manje wena usuzokhansela umshado ayinkinga. Hawu angithembisa lo mshado. Cela ube khona. Nami Themba. Ngicilele phansi isithunzi sami. Ngijahana nalenkomo. Mina angazodlala Themba. Waphuthemba. Wadla. Mina bengizoyithola iboyfriend ngomshado yeso. Ngicela ukuthi ungitholele wena ke sengidiniwe manje. lalelani awusekho umshado hey my sweet banana shoe my rubber bullet ngidubula ngawe khona lami le indebe Akazi ungibiza ngalamagama solo saqala ukuthandana. kodwa ke buyele ekhaya noma athiwa behlale singenalutho besihlala ngenjabulo Konke lokho ngingamaphupho. Ingoba ngeke ngikwazi ukuhamba ngishiye lo muzi ngizoba sehlazweni. hayi buye